Igama ngubhaka isibongo ngowakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengetangabane ngunogwajo ubhajwa ikhulule ngumfoka amakhandakanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngithi dama lingasho ubusika nehlobo ingwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga amthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamuka afika ibonakala lapho ephuma khona ngikutshela ukuthi baba nongangithanda uyoza ngithande ngoba nalo ngithandayo waqale wangangithanda kanti naye wagcina ngithandile nawo ngangithandi uyoza ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu usikisi ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa njengoba ishilo as long as sibambisene kuningi engizokufunda kule channel kuningi enizokuthola futhi nespirituality senu emakhaya khona ikhona sizoqhina ngoba angifuni nidlala abantu ngifuna mina empilweni ulapho ukhona wazi ukuthi wena yourself ubalulekile wena yourself unamandla umehluko amandla nawo awa understand amandla nawo akaqhumani kahle nawo umsebenzi wami ukuthi ngikuxhumanise nalamandla nawo ungakabi nawo ngisho umakhandakanda oil lapho khona wathathe lama teachings because iwona aphethe impilo iwona lama teachings ayokwazi ukuthi mangabe usemakhaya ufike ufithe mangabe uselokishini futhi ufithe mawusemsebenzini ufithe mawusesontweni ufithe mawuhleli nosoma business ufithe makukhulunywa ilanguage ephezulu na ufithe mawusu overseas ufike ufithe ingabe khona into ezothi kuyadividewana hayi abani yafethu mina ngiyibonile impilo emhlabeni ngibone mina abantu begila imkhuba abantu bakwenza izinto ezingekho abantu bangena emsamo yakini bebizo ubaba wakho unga understand kufika inyanga emsamo nezitaptapu zemithi ifika igila imkhuba emsamo ithi suke bithi ngibafakile abantu abadala ubuse uyazibuza ukuthi lenyanga ezogila imkhuba emsamo wakithi nezitaptapu ezimnyama ibaza lapha abantu abadala lenyanga yakithi hayi isuke yenzani isuke izofaka izinto zayo lezi zinto ezifakwa inyanga emsamo zibizwa ngamadimoni ngoba kuzona izinto zalekhaya njengoba ifika nezinto engezona ngoba ngelinye ilanga uzoxabana nalenyanga kade isemsamo wakini mawusuxabana nayo uyokwenza njani ngalezi zinto efike yayishiya emsamo wakini ngelinye ilanga uzoxabana nalenyanga oyise emathuneni akini mawusuxabana nayo kade uyise emathuneni uyokwenza njani ngoba isiyalazi ithuna wayikhombisa ukuthi awunamba bana amathuna akini 17 nothi masenixabene iyozambela ngendlela yayo isiyodila nabantu bakini ethuleni ungasekho senixabene ngoba niyoxabana ngelinye ilanga uyoyibamba ukuthi iscam ngelinye ilanga nixabana sewuze wayikhombisa amathuna nizoxabana ukuthi iscam senze wayikhombisa umuzi wakini uzokwenza njani uzoxabana naye ukuthi iscam seyize yakugcaba yakufaka izinto egazini uyokwenza njani nizoxabana naye usubamba ukuthi iscam seyize yakulala wena umuntu wesifazana uzothi igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile ngiqhathileke namhlanje ngoba ngithe akusho bona abantu ukuthi bacela ngikhulume ngani hayi bashilo bathi noma nima ngicela abantu ukuthi abasho ukuthi ngikhulume ngani ngiyaye ngibheka abantu abaningi ukuthi bafuna ngithintini mase ngihlonipha lokho so abantu abaningi ke bathi angikhulume ngenyanga bathi ubani bathi angazi u2+2 or something bathi angikhulume ngaleyo nyanga we madoda cha nathi into engizoyisho ngicathi naleyo nyanga ngoba ibonile abantu belisha igama layo na into engizoyisho mina ke ngikwazi ukubona yonke into azukubona yonke into lenyanga bathi angixoxe ngayo umfana nje omncane
umfana omncane obezisebenzela le emakhaya yabo obeyisebenzela emakhaya eyisebenzela futhi abantu basemakhaya kwase kufika ke abafana be social media base bem-introducer i-social media yabo bathe mabem-introducer kanti vele uyisebenzela emakhaya ubeyigangela njengabantu basemakhaya nabantu esebembonile bebuya zama ukuhamba nama-channel abanye abantu nane yakhe i-channel but engathi shu eyigangela njengalabo bantu labo. So umfana omncane nje kwakuthakatha lokho athi uyakuthakatha kwayibona akakwazi ukuthakatha kwakulapha futhi akakwazi ukulapha kodwa uyayidinga imali ngenhlanhla ke ngoba uthe ukufuya ke inkomo unazo ke inkomo kodwa kuse umfana omncane ungamboni nje begqokisa okomuntu omdala kwathena umfana omncane at the end of the day. So ngoba lo mfana omncane ke balasheme akakaza ngisukele mina abantu abacelile bathi bacela ngikhulume ngaye mina bengithi ngeke ngize ngikhulume ngaye because into yabo isuke yafaka nalabafana laba be TV ekuthiwa inyoni TV yabo laba bafana basebenza ngecontent laba benyoni TV basebenza ngecontent nje yabo content sometimes bayayakha sometimes kube icishe ifanayo icontent nje basebenza ngayo. So babe sebeqhumana uma sebeqhumanile kwase kuplanwa isketch kwaplanwa isketch ke nalo yamuntu ekuthiwa u2+2 isketch naye wajabula ke kuthiwa uzotrenda ngale sketch deep down nje akho MC kwaJo wayegula deep down nje akho Zilwane akho umuntu amthwalise kuthiwa Zilwana nabantu isketch ngiyamkhuza ke lo mfana engimshoyo ngithi u2+2 ngithi ngicela iyeke lento angakafuni ukugcila kakhulu kulento engishoyo icelwa abantu ngabathembisa abantu ukuthi I will always respond to i-call yami into engizomcela kuyona ukuze abone ukuthi ngiyazi ukuthi sketch ukuze ngiyazi ukuthi sketch ngizocela ukuthi inkomo zakhe akazidayise athola imali angadlali ikesh ngenkomo zakhe ngimnika iclue nje lapho bese angifuni ukugeqa amagula ngiyowageqa amayegoloza amagula but okwamanje nje ngisamtorchlighter ngifuna bothi uyingane engakanani 2+2 la ukhona ngicela abafana bami 2+2 nawe MC kwaJo nani bafana benyoni TV ngicela ningaphinde nidlale lesa sketch ngoba siba confusele abantu leso ukuthi khona ogulayo khona begqilaziwe khona othakathayo amasimba yonke le yanto le angaphinde bafana bami nidlale le yanto uma ngabona abafana benyoni TV belapha ka2+2 beyodlala sketch ngiyodedela amabhomu kina angizobadedela manje bengabona uMC kwaJo elapha yaka 2+2 eyodlala sketch ngiyodedela amabhomu kina phela umuntu awumjezisa ungamqala ngewarning iwarning 2+2 deep down kwayiwena uyazi ukuthi yonke le yanto ebuzwa abantu la kumina uyazi ukuthi ayikho yazi ayikho but angifuni kube ngathi ngilwa nawe ngithi yeka sekuthintwe mina phela manje ngoba lento ibuye ikhombisa ukuthi njengoba ngasho ngathi mina ngimela abantu and njengamanje mina uking manizokwenza imisangano la ikhombisa ukuthi ningithatha kancane ngisancane angeke ngithi ngisuka nje ngibe ngidedela amabhomu kubantu kodwa MC kwaJo la ukhona khuza lenyoni yakho leyo 2+2 khuza lenyoni yakho khuza lenyoni yakho MC kwaJo khuza lezi inyoni zelokhuzana zelokhuzana zenyoni TV khuza lezi inyoni lezi khuza nani MC kwaJo angakafuni ukukhuluma kodwa bengakhuluma wena kuyazazi uyicelebrate wena MC kwaJo ubig kade usebenza nezinyanga mase ngikukhuzile mfana khuzeka ngoba ngifuni ngelinye ilanga kuthiwe ngiphazamisa umsebenzi wenu khuzeka mfana wami khuzeka mfana wami wena 2+2 aphinde nje sikubona udlala lesiya sketch beke wasidlala kobe usungisukelile ngeke ngilongena emsebenzini wakho kakhulu ngoba uwenzele emakhaya uyidilela nabantu basemakhaya ngeke ngene kuona mawungangazi wena 2+2 ngibuze kulabafana benyoni TV mawungangazi ngibuze ku MC kwaJo mawungangazi ungibuze koSiguja
ngizomthola ukuthi nguba but ngeke ngivele nje ngisuke ngidedela amabhomu amangaka ngaqalanga kunikeza i-notice because kunabantu abazidididi ebese beqala ukufuna ukukholelwa ukuthi ngileya sketch siyiqiniso amasimbe sketch lawo kuzwa yimina amasimbe sketch lezidlala lapha amasimbe sketch angazi noma nabona ukuthi lemhlabeni umphakathi uyilima yini umphakathi manje nibuya nikhohle ukuthi yimini omele umphakathi la ufika ungasa understand because lento yaka moya isegazini kimi ngiphendula abantu because ngeke ukuthi abantu bangicele baze badlule ku100 bonke bethi ngikhulume ngalento ekuthiwa kunenyanga ekuthiwa 2+2 baze badlule ku100 base ngiyathula ngeke ngize ngithule kodwa na abantu ngicela bangilinde njengoba ngithi bangaphinde basenze lesa sketch beke basiphinda ngiyohlala ithonto nani ngonichazela ngize nginichaze into ebengafuni ukuyizwa ngalo yamuntu lo sengimcheke ngayo yonke indlela umdlalo umfana omncane futhi zona inkomo unazo inkomo ngazi ke mhlawumbe ukhona uzothina omunye khona ke uVictor Ndlana uthi khoma king uthi khuluma my king ngicela unginike ithuba wevusi nginike ithuba mfowethu sibabheke ukuthi ithini comeback beke basidlala esinye isketch ake basidlale bethi bayangigcwalisela ake isuke inyoni TV lapha ake basuka MC Gwajoba lapha ake asuke uyena unyanga lo 2+2 athi uyasiphinda nenkani isketch ngeke ezwe ngami akayenze lonto akayenze behlakaniphile kodwa bakhuzana ukuthi nya mabethi nya nami ngizothi nya mabeqhubeka kodwa mina abantu nje mina mfunde mina kuze kusuka umuntu athwala ikhanda ayolahla imali yakhe komhlaba yalingana ngoba nakhe idithwe isketch umnikazi wesketch akaphumela obala asho athi uKing Bhaka uyadakwa akasho athi ngiyadakwa akasho athi ngiyadakwa noma asho nje athi ayikho lento kaKing Bhaka akasho kanjalo khona nizobona akasho makuthi ubusuze waya wena la okwakho phela nawe lo futhi ngiyacela abantu ukuthi uma sebegaxelile la begaxela khona akona umsebenzi wami ukulandela imali owagaxela ngayo enyangeni yeke mina ngikhiphisa inyanga imali size wayinika wena ngiyoniphatha phela mina ngingakukhanyisela ukuthi ungakwenzi mawusuze wagaxela ngeke mina ungizwe mina ngithi ngiyokhiphisa inyanga imali ngoba ugaxelile wena uzofike kumina uthi waro joy inyanga oSibani bana ngihambe hayi ngiyona phela inkabe mina ngicela ngakufakela wena mafuna impatha nangisikisi ngiyoniphatha kodwa nje mina kwami ukubhekisa ngikutorchlight bese nawe ke uyabamba mangabe uzokubhekisa uyitshethe uClever masugaxela uthi uzobiza mina xela ke ni17 mina baba loni ukulakho phela yabo so nje asibambeni lana ke manje njengoba sengithe stop baba ngisho idlozi baba likunika iwarning iqala ngisho uNkulunkulu akavela akushaye nje uqala kunikeza iwarning just ngithe stop ngathi abangasidlala isketch and beke basidlala esinye angithi baqala ngesinye somfana kwakuthiwa uselala nezilwana athwale ngazi kwakuyisketch leso eduze kwalandela seku2 MC Gwajo seyagula uzohlawula ngenkomo isketch leso sengithi ke ayimeke manje we mina ngongada mina into engiyikhuluma la ngisuke ngiyazi ngikhuluma into la mase ngiyajika yabo nabanye ngibakhuze kanje bese yakhuzeka umuntu oba nenkinga yilothi mangimkhuza angakhuzeki uyabona abanikhudzeka umuntu iyasuka and imina yasuka kusuke kuzogcina mina ngoba imina phela onamandla imina nedama imina ugobela wami uNkulunkulu mina ogobela wami akuzona izalwazi mina kusarwazi ugobela mina owami ugobela uNkulunkulu mnini wamandla wonke ugobela wami ke loyo yabo ugobela wami lo mawuthanda futhi dama lingasho ubusika nehlobo ba ebusika uzofica ehlobo uzofica ngicathi bonke laba bathe angikhulume ngendaba ka Dr 2+2 lo sebezwile kwadlalwa isketch
ngokomthetho nje nginqina ukuthi ngithi akaxolise kubantu ukuthi uba confusele ngesikeshe ngeke ngikwenze into engizoyenza ngithini ngithi bangabe sasidlala stop must come to an end nina ke ngigadeleni ke phela ukuthi bayasiphinda yini beke yasiphinda ke ngeke ngisayilethi warning hlaka 5 October zonke indlela ziya eMiddelhof kobe kunzima kakhulu kobe kunzima izike ngobe ngisebenza ngalo yeba mina ngisebenza kule level othi nawe mangabe usubone kahle uthi wow ngazi amandla mangakuwathatha ngeke mina mfowethu ngikhuluma into engingayazi njengoba ngikwazi ukubona izinto ezijulile zosopolitiki ngibona into ezijulile izinto eziwisosobabhizinisi kuphele ngabo ngibona into ezijulile izinto ezigulisa sisezibulala abantu la ngenze focall mina gcwala ngakufakela ngibona izinto eziningi ezidala abafowethu baboshwe baze babhadle emajele abanye ngamacala abangawazi baningi abantu abasemajele ngamacala abangawazi musa baningi futhi abasemajele ngento abayenzile kodwa eyenze kwayiyena engazi kwenzakalani baningi bancane abasemajele ngoba vele bethi bona vele ijele sekuyimpilo yabo bancane la baningi abantu lapha bafisa ukuphuma mabephumile abafisa ukuphinde baphindele phakathi uyabona ngiyayibona le nto mina njengoba ngasho kwakudala kwasho mina phela ngathi umkhuzi wamaphoyisa le KZN ubani uGeneral Mkhwanazi ngasho nje ngathi inkunzi le abaningi babona manje sekuthiwa inkunzi ngasho futhi noma engasayona inkunzi naye bese efaka imali emasendeni uMkhwanazi ngiyosho ngithi usefaka imali emasendeni ke manje noma ngithi hayi ke seziyamsabisa lezi ezama politician ngoba kuyenzeka baba ungafaka imali emasendeni kodwa uvela usatshiswe nje ukutshelwe kuthiwe u1 no 2 no 3 ungajombi la okwamanje ibhola kuseyelakhe usadlala free kodwa uma ngabe sebemsabisile bese efaka ibasandle ngiyosho mina ngeke ngibe nondaba mina Musa Sengithi angisabiseki mina. Ngikose emhlabeni. Uma uthi uza kumina ugcina nje uyibolela idamu. Usabe ngisho ungena edamini bese uyahlela. Kodwa kwamanje awusawumission. Kwale ngakufakela baba. Sawumission. Obona mfethu umuntu bedila negebengu aphinda avunywe izona igebengu. Ezithi yena uyathesha but usebenzisa kabuhlungu kodwa yena uyaspana kodwa kabuhlungu usukumission lapho. Yabo sukumission. Bese kuthuka omama abazeli igebengu bethi zaphela izingane zethu ahalele ukuthi babe nama comment abazowasho mangabe seyishonile izingane zabo yabo so mina ngeke mina ngize ngikhuluma into yale mina ngikhuluma lezi zinto ezinkulu mase ngibona izingane zidlala icash kanje ngathi bengithi ngiyayiziba leyanto kodwa manje ifuna khipha kubuyizibelani bengiyiziba phela ngoba iscash ngiyasibona iscash into engilwayo mina ilento esibiza ukukhuthuza imali direct ngiyayilwa kodwa mabe idlalela iscash sabo kodwa mase nithina lescash siyanigaxelisa manje because sengithatha isinqumo sokuthi niyakholwa ukuthi khona ila sengingena khona futhi angakangeni ngisayi introducer ngisabhaza ngisafuna ukubona ireaction yabo ayibe nje kanjalo nje manje bangabe saqhubeka necash lapha ya asime sascash ngeke ngize ngande ngamaningi ngoba abantu basuke bangifaka le ndaba bengithi ngifuna sikhulumeni izinto ezakho umuntu nezinto umuntu ekuzoba umuntu gogodla kodwa kulungileke sengizobuya nazo ngolwesithathu nje ngo5 ntambama ngiyobe ngi-live ngizobe ngikhuluma ke izinto ezomhlahlandlela wempilo ulapho ukhona angifuni mfethu mina kuthiwe unyiswa impilo uzudlala abantu wakwadlala umuntu ethi umuntu hamba ufaka abantu abadala emzini wakho omusha athi umuntu ufaka abantu abadala awusengwakhela umuzi ngoqedile faka abantu abadala awusengithenga umuzi faka abantu abadala kwenziwa isilimi inyoni nje akasa understand ukuthi lo muzi ukuze ukwazi ukuwakha ubuwakhiwa yibona abantu abadala yibone bebekwenza uthola imali wenze yonke into mawungena khona emzini wakho ubiza ama blocks imali wakha ngayo eyabantu abadala ngenkathi uzobuka wena abantu abadala ngenkathi ungena nje ulala abantu abadala bangaphakathi ibaphi lapho kusokuthiwa abafaka basuke bekujwayela ka into yenzayo emzini omusha awubafaka abantu abadala uyaye ubonge ingakho abelungu bayibiza
ye bathi lento bathi house opening noma house warming or whatever, but kunento nje eba u celebration eyokuthi umuzi wami ngiyawuvula umuzi wami kube ne celebration ngokuthi all along you were with your ancestors. Ibaphi lawo bafakayo manje kuyibona ungafika mfethu uthole into kuphinde kuthiwe uyafaka entweni yakho abafaka abantu abadala vele basuke bekunye nawo abantu abadala. Yilezi zinto ezibulala ingqondo yomuntu lezo engayifuni mangiyibona ke leyo mina yabo. Athi umuntu hayi ngizokufakela abantu abadala emsamo kini ubaselapha umuntu abantu abadala bakini athi uzobafaka emsamo ubaselapha bona bakubo nje uyabaza bakubo. Ngathi mina umuntu othi ufaka abantu abadala umbamba phela nawe ehlakanipha. Akothi maye sethu uyabafaka uthi kuyena ongitshela masebe ngena. Uma esethi hayi sebeyangena ke uthi wena ungitshela ukuthi umkhulu ubani ophambili. Vela kabaza abantu bakini uyombona edakwa. Ngeke azabasho. Uma engakwazi ukubasho ubona ngani bayangena noma bengalazi igama uthi unjani ophambili umchazi. Kwaphela ngithi uyabafaka ngeke uyifake into ongayiboni. Awuchaza ophambili, awuchaza olandelayo, awuchaza okugcina. Ila uyobona khona ukuthi ubizinja nje escam. Esodlalela emzini wakho othi userious owakhelwe idlozi umuzi uzobiza inja izokuxhaphazela emsamo izokukhuthuzela emsamo kwaye wena uyisididi kusemphatha kuthola ngakufakela ngakho nje leyo baba. Yabona umsamo uyigugu lomndeni. Umsamo ulawulwa inhloko yalekhaya. Inhloko yalekhaya. Yanitshela mina ngelinye ilanga lento ngiyichaza deep. Ingane nabangaphansi kweingane kufuna benzeni kufuna bayihloniphe inhloko ekwazi ukuqhuma lapha emsamo ishisa impepho ikhuluma. Uyahlonipha umuntu ushisa impepho ikhuluma and awushisisi sididide. Awushisile ngibabona abantu mina balanda ididide nje into uyasho umuntu ukuthi yazi mina uyambona nawe ukuthi ngathi uhamba nesilwana ahamba naso. Yes mudala yabona mudala ubhuti omdala kodwa uyabona into zakhe zivalekile zilokhile nesilwana. Umuntu onjalo ukwazi ukumshisa impepho ngoba ukufana ukuthi uthwebulekile beke wambeka emsamo lento emthwebulile iyona in charge. Nizohlupheka nonke ebethini lokuzisa into lomsamo uhlupheka nonke emsamo. Nikhetha nomuntu enibona kahle ukuthi ukwazi ukuxhumana nani nonke lekhaya. Akaniqhathi akaniqokizi akadaka utshwala futhi njengesidididi ngoba uzofaka izinto ezimbi. Umuntu odiscipline umuntu engathi makuthiwa unenkinga emsebenzini fika nomuntu wakini ufike naye afika kumele abe yiyo representatives to awusefike nobhuti wakhe. Umuntu engathi makuthiwa ingane ngesikoleni athi bese qhamukile thi hayi ke nangokuhlelekile. Hayi umuntu ongazazi wayiyena ukuthi uyashona manje yaduma yini ulande nje isibotho sakini uthi asimcelele inhlanhla ahle uyicelela yena. Lo othe ukuphupha umsebenzi wenu mupheni imali ngoba lelidlo zenemali lihleli kunini enikwazi ukwenza imali. Lona ke wakini ngene imlahle mupheni imali kodwa hayi ukuthi nithi akanikhulume nedlozi lihlelo kumuzwa ukuthi limenze aphumelele yena. Manje ngangizwanga futhi fuck off gcwala ngakufakela ngoba manje nize nishayisana amakhanda emakhaya kuze kuxaxwane kuze ncengwane size sibhampe naso isibotho sibhampe ngikushisela impepho baba vele awunawo vele baba umuntu ofuna lasho uwe ngiyakutshela nje mina ngazi ngishimizi baba evuswa amantombazane. Ntombazane kumele yona la ilala khona ebedroom iqinise kakhulu eceleni embhedeni lele othandazayo athandaze kakhulu embhedeni idlozi lizozo. Lapha kini usuzoya nje usuyogcina iformality yomndeni kodwa nakhona ningavumeli ukuthi kube umuntu ozothi ekhuluma emsamo ebe enhlizweni ethi nina niyamthakatha, enhlizweni ethi nina nithwele ngaye, enhlizweni athi nithatha inhlanhla zakhe. Ayifuneki into double minded lapha emsamo. Thank you so much. Number yami is 0798130260. Uyangi-WhatsApp. Mawuthe uthi uyafona wangangithola ngi-WhatsApp. I-consultation yami ngiba ngolosithathu nangomgqibelo. Kodwa ngomgqibelo
ngisuke ngiyosebenza edamini lamakhanakhanda ngezinga eliphezulu isilwane lapho silwa khona sisithathe sisilahle ngane etsheni nasemgedeni ngane phuma umsulwa wena nge-level engikwazi ukulwa kuyona ngile-level ekwazi ukubona ukuthi inkinga zakho zidalwe yini uzobe la ukhona ingakho nje ngikwazi ukuprimanda labantu ukuthi bangawenza umsangano ngisho nje ake ngibakhumbuze ukuthi inkosi yimi kodwa nami ngabe ngi-unfair mangavele ngisuke nje ngigibele phezulu kwenyanga ngigibele ifuna ukuthi ngiyikhuze ngoba ngicelwa abantu futhi bengizozithulela nje futhi bengivele ngithule kodwa bangicela abantu bengilinde mina ukuthi khona ilanga umuntu ozophumela obala abe nezikhalo bangabe sakhala emakhoneni but inqwabe ekhala emakhoneni bengilinde ophumela obala mase sithatha lapho ngoba manje umuntu mangithi bakhala emakhoneni it's like manje ayikholakala public leyo nto awu yini bakhale kuwena kungcono ngife nawo leyo nto kodwa umuntu bese eyikhalela public sesingayiqala lapho kodwa ngoba bayangicela abantu futhi bakhombisa ukungithemba yikho ngithe nje akikhuze beke nje basiphinda lesiya sketch kuzonyiwa